Sawubona, nginguSolwazi uDkt. Haphandirachi Ms. Fakes udokotela ohlinzayo omkhulu i-Apollo Hospitals. Manje ngizokhuluma nawe kafushane mayelana nama-hemorrhoids. Isihloko selayimani sibizwa ngokuthi ama-pylorus. Bheka, bonke abantu bethu bangathambekela ekutholeni izinqwaba ngoba sonke sinezinyawo ezimbili. Simelene namandla adonsela phansi. Kodwa izilwane ezifana nendlovu noma ihashi, izinkomo ngeke zithole ama-hemorrhoids ngoba ahambisana namandla adonsela phansi. Ngakho-ke futhi enye into okuholela kuma-copules ukuqunjelwa. Ngakho-ke uma usukhuphule ingcindezi ukuze uthole okwengeziwe, ukudlulisa ukunyakaza, umthambo wegazi ekugcineni kwe-anus ozwela ukuzwa ukuthi udlula igesi noma ukunyakaza okugcwele izinzwa kunwebeka futhi kukhule izinqwaba, okungukuthi ama-hemorrhoids. Sinebanga elihlukene, ibanga lokuqala, lesibili, lesithathu, lesine. Lona akabonakali ngaphakathi. Okubili, isiguli sithi siyaphuma, siphume. Okwesithathu, kuyaphuma. Isiguli kufanele siphushele phakathi ngobunzima. Ngaleso sikhathi isiguli ezimbili nezintathu kuphela ezakithi. Ngaphambi kwalokho abazi lutho. Ngakho-ke izikhalazo eziyinhloko zama-pylorus kuzoba ukopha ukudlula okungukuthi inyama ngaphandle kwe-anus noma ngezinye izikhathi zizofika nobuhlungu futhi ngoba lokho kuyinkimbinkimbi yokugcina lapho ama-pylorus aqhuma khona futhi athuthukise i-hematoma. Kubizwa ngokuthi i-perineal hematoma noma ama-pylorus aphuma futhi abanjwe. Ibizwa ngokuthi i-thrombocyte pylorus. Ngakho-ke lezi yizimo eziphuthumayo abafika ngazo. Ngakho-ke kungcono ukubhekana nazo ekuqaleni kwesigaba sokuqala. Izidakamizwa zesigaba sokuqala kanye nokugubhula imikhuba yabo yamathumbu kuzosiza. Uma sebewele leso sigaba sesibili ukuya kwesesithathu nesesine, sidinga iseluleko sikadokotela ohlinzayo. Sinezinketho ezahlukene zokwelapha. Hhayi, sizozama. Uma ihluleka, sizokwazisa isiguli ngokuhlinzwa. Niyabo, noma yikuphi ukuhlinzwa, makube okwakamuva noma okudala, imikhuba yamathumbu esiguli kufanele iguquke. Uma bequnjelwa, uma behlinza, benza noma yini, kuyoba ukwehluleka. Ngakho-ke, into esemqoka ukufundisa isiguli ukuthi singawalawula kanjani amathumbu. Ngakho-ke ngizokunikeza isingeniso esifushane sokuthi yiziphi ukuhlinzwa kwakamuva. Enye iwukuhlinzwa okuvulekile lapho senza khona i-Millikan Morgan ebizwa. Siyayisika futhi siyishuthe. Okwesibili, kufanele sithuthuke. Uma isiguli singafuni ukuhlinzwa, siya ku-conservative ku-non-invasive noma ngaphandle kwe-anesthesia, senza izinqubo ezithile njengesiguli se-op. Kungaba ibhande noma ukusebenzisa i-infrared coagulation kuma-pylorus noma ngenza i-sclerotherapy eminingi, nginikeze i-sclerosant kuma-pylorus okuzoba isilinganiso sesikhashana. Akusona isilinganiso esihlala njalo. Kodwa uma isiguli sopha, ubuhlungu noma isisindo siphuma, konke lokhu kuzongqotshwa yilezi zindlela. Indlela esala njalo ukuhlinzwa. Ukuhlinzwa kwakamuva kwenza i-stapler ebizwa nge-stapler hemorrhoidectomy esiyenza lapho. Enye into ukusebenzisa i-HALS, okungukuthi i-hemorrhoid, i-artery ligation system. Sihlonza umthambo nge-Doppler bese siwuthunga ukuze umkhumbi ophakelayo ubambeke. Manje okwakamuva kwenza i-Lassa hemorrhoidopathy ewusizo kakhulu. Ngakho-ke ubekezele, bona ezimbili zokugcina, okuyi-stapler, i-HALS kanye neyethu, Lassa. Lokhu, okuwusizo okululama kusenesikhathi futhi isiguli ngeke sibe nobuhlungu obuningi ngemva kokuhlinzwa. Enye yezinto eziyinhloko isiguli esikhathazekile ngokuhlinzwa kwe-hemorrhoid ngemuva kokuhlinzwa ziba nobuhlungu okungenani amasonto amabili ngenxa yendawo eluhlaza. Ngaphandle uma indawo eluhlaza iphola, ubuhlungu buphela kancane. Kodwa lezi zakamuva, izinto zonke zidambisa ubuhlungu ukuze iziguli zikhululeke. Ngakho lokhu okwakamuva. Ngakho-ke, uma ugcina amathumbu akho njalo ngokudla imicu eminingi ephezulu futhi ugweme ukuqunjelwa, ungagwema inqwaba. Ngiyabonga.